ukufika kwevangeli eliphelele emandleni kunezinto ongamele sixake ngazo thina esithumayelayo nathi esihambisa imeseji ebantwini. For instance, malaba namandla ivangeli usindisa intombazana isilotshole yaqedwa sekusele usuku lomshado. Ake sikamele sontweni. Amen. Sekuseleleni. Namhlanje ke liyacabangelana ivangeli. Uthi asibalungisele bakhe bashade. Elihamba namandla ivangeli. Strange in our time. Belithi mafike emntwini omusha. Sekulotshole kwaqedwa. Sekusele usuku lomshado. Bukhitheke ebugayiwe. Ngoba nethi namandla. Alibonge igama likaJesu. Engasho umfundisi. No. Imfanele liyona inkomo yodonga. Oyibumbu ibumbe bese kubhanga wena ingabhongi yona. No. Namhlanje sikhonza nabantu behlezi mkipitweni for 3 years. Besilisiwe. Bakholeni kanti. Yini abayitholileyo? Yini abayitholile? Leyenza ukuthi benzima ukuhlukana nesoka. Uze phela 3 years. Uzongena emakomedini umelisa. Thanda mayimantana. Oh my God. We want to restore a genuine gospel. Hallelujah. Just kafelanga mahala. We want to restore a genuine gospel. Oh Jesus. Ibingabi ndaba nokuthi abazali bazothini. Befika lona ivangeli. Alibonge igama likaJesu. Alibonge igama likaJesus. Kuba yona intombazana yakubaba ingayi umfundisi. Baba, ngiyaxolisa ngisaphumeleli. Wabexoshe ekhaya kulungile. Namhlanje bayasindiswa abantu. Bese umfundisi ngamkhulekise. Uze ngale ubaba wasilana. Angithandazanga mhlawumbe yoqho. Hayi masantwana sifuna ukuthanda. Bara mhlawumbe ngoba mzalana. Sanibonani. Abayeke umthandazo. No, indoda uyala ngendlela oyikhoma ngayo. Amen. Wayengeke umfundisi mhlawumbe.